Sintshela manga yimi star intwana ngishaya inamba ayunyezwa bathi baningi bayakhala wena izwa la I'm cool collected and calm awubatshele ntwana yazi mangingathola nje indawo la ngingareporta khona ngicabanga ukuthi yonke into ngaba right but isho mina uyabona ukuthi ngiqeda kufikele uyabona le ndawo ngathi igcwele ubugebengu nje so nje angazi maybe nje umculo wamanye kuzwe indawo ngingalahle ithemba ngibeka nje ngizokubeka samana simaka athi uyacula yomfana lo awusiza ngathumeda yazi nako ngivelela inkinga yo Chomi ngibone ngathi ngizoya engithi nami nginomntu ngizoya kude shana yazi ukuthi ucule la nabo hlanganise like ngiyabona ukuthi amavuyisi asazokhika futhi nayicula kamnandi awucula kamnandi Chomi hayi uzoyenza le nto ne yangena emnyama akusho uzongisebenza le nto music uzokusebenzela futhi mina nginawe ngani ngiyakuthemba Chomi back wow ngizohlezi ngikuseka like manje yabo kumele ngikhulume nalo yagadi yami like definitely kumele like senze something mina naye and senze into ezosenzela imali ehambayo sirecord ngithi ngifuna ukuzibona sengingasaziwayo sengidume isilobo sonke sengidume iphela indawo like nje ngidumiso lonke mina ngiba nomngane odumile yo mamela ngizobe ngithatha ngiyise endaweni like sobe siphuza amashampompo lapho silala nasemahotela laphi waiting ona yabanga nje lezo yenzeka whether kuyathanda or akuthandi mari izoyenzeka tu awushaya la dula hayi kusesporo hayi phela isikani sporo macha hayi azisho azimnandi mana sitonti stulo ka yazi yo mani indlebe macha ubuya phi kaka ayi ka ngiphume roundini mfethu yazi ngifuna ukudayiseka kabuhlungu kanjani yo yini manje mfethu ka ngithi ngiyangena kulidladla lo mlungu lona sithi manje mangiqeda ukudonsa ingudla namkhala ama siren kwabezana ubaleka nawe ke ngiyatshela phela ngithi ngibona bubhlunto naye ama blue bunch angilandele ngithapeka ngidonse ngikhuthula insimbi yami yabelungu yazi mase ngikhuthula phansi ngazi wena bheka mntanami ngithapeka ngithe mangene emakhoneni waseSoweto cho ye ngento engakanani hayi phela ngazi wena uyadlala mnganami eva isheva letona le umculo le ubani 7 hayi ama 70 lana intwana yami ngimshiye lapha izola lapha emabhiyeni mfethu alinto yale isalokhu busy kubaselela ngomculo no uyazi mfethu uyazi intwana yami yegazi leya eshimele nami ngiyibhekele njengomaqaba yabo enhle kumawubhekile lento yomculo uzomisa vawuka hayi sombeke into ezigrand wena ubona hayi mina ngene ngapha ngakithi ka hayi 70 lana mntanami umnandi proket ngimnandi man proket asinikhala ngani mfethu angikhala moye Tutrat mfethu man ngijikela kumvex man yabo ukhala ngithi 100 mntanami etsibheka ngithi mangifika lapha endlini noma ngiyochipta ngishinkawuza ngisashobona nomaqala ebamba ngithi mangifika lapha endlini ngokudabulela yona nge-EFT mntanami phela kunaflop ngeke ngiyaphuthuma man ngifuna ukushama ma 2 tracks 3 tracks uyabo bheka ithi ngizothi nje mangicela ukushisa omhlophe bheka ngiyakulandela akunaflop ye SMC kanti zishaphi ngawe nontanga mfethu aka ko siyeke indaba yakhe yabo ngiyakuzwa mntanami ehlisi ngathi ngiyabona ngathi wena igazi lakho nelakha azishayisana connect ngiyabona
Mara yazi nasilose lena mfethu manje sithi ingudla yethu yilandava. Ngoba phela le khumbula sishiye kuma mstoki le phezulu kumele sihambe soyiposa. Asoyithatha fele so khona omunye umuntu engimaziyo. Yeah mfethu. Khona umuntu engimaziyo. Kushele le mfethu fast. So iqeda second mntanami. So kuyaza ngithi yasho mntanami. Yacho vele. Yonke lu7 lempa. Ayi cha lento yalempatha le. Awulekelela Nkosi simakade awusiza Nkosi nakho ngivelela inkinga nakho ngihlasela izitha ifuna kushabalala konke kwami ngenze njani uma kunjena awulekelela Nkosi simakade ngiyabonga sisi wami oh lezi 7 lempilo lo ikhethile yinhle kunale yakudala. Hawu ngiyabonga. Ay but ngiyazama nami ngiyaphusha yabona ngihlala la every day ngena wona lama 2 rand. Ungawa uNkulunkulu uzokubusisa. uNkulunkulu but ngithandaza every day. Linda. Yonke into inesikhathi sayo. Yeah, let's hope so. So bengicela salese sihamba vele ngoba hayi bengibona ngathi uwogcina nje umuntu ozile la today. Ngoza kusiza. Mara usho nje hamba kanjani akekho umuntu maybe umuntu omaziyo la oculayo mhlawumbe ongangifaka kulezi zinto lezo mculo. Ngizokucheckela ibhuti wami naye ngathi une Bhuti wakho ne? Oh okay but hayi alright mara angisakwazi phela kuyamalanga lawa. Usiya mashasi mwana. Ngani uwelona ngakulinda mfethu manje. Ngisamelele 2 rand mfethu ngibekuse uyangibhayizisa. Hayi mntanami ngithema ngithi ngene espinareni ngiyaspina kanga 4. Abona la ngithema ngithi ngene emphandweni. Angahlangana nenyentswayiza mntana. Hayi enye ingoma massive. Le ngoma manje ngithinte ngaphakathi mntana. I thought ukuthi maybe one day uzozicabanga maybe ukuthi mfethu uze nje uzokwazi ukubona le mntana oGrand asingene emphandweni sibone ukuthi uhlanganisa amasenti kanjani ngoba le nxuso umntana icula kamnandi like ngathi superstar ngicavi mfana ngiyazibuza Mashethi mara uyazi ukuthi mina mfethu angikhona ungena mfethu la mfethu mina ngimtshele ngathi bafethu ngichangeile no ngifuna ukudila ngifuna stick emculweni man manje ntana masho vasiyo denk ukuthi le nyuku soyithola kanjani ngoba uyabona mfethu ngami ngiyaphanda kuphandeki mfethu hlezi ngibhampa nayizolo ngibhampile fana nathi ngiyabhampa manje ucanti lento soyihlanganisa kanjani nami phela mfethu 7 ngiyaphanda ngispane mfethu mawukhala njengakimi namele ngikuzamele mara mangibhampa kumele ngenzeni kumele ngikudonse ngithi sambe sophanda mangafuni na uzozibona mfethu kanti iPHIV mfethu ngoba ngikufaka endleleni ezikrent lapho uyabona ukuthi uyabhayiziseka kulento yomculo mara sobona mara angiboni ngathi into eGrand le ngena la hayi mfethu yazi uqhubeka nomculo wakho ngokushiya akuna flop ufile manje mfethu ulisende le 2 rand mfethu yazi kumele ngesitulo mfethu hayi yancane ukubhayizisana lezi sikumele manje ngibuyele back to le yampilo esekuqaleni hayi ngiyenzi mina leyo nto emolela alunga ama chips lapha ne okay ma Yo mngani yazi these days ngiyasola ngisho ukuthi ngipreg noma understand upreg Chomi ngani Chomi wapreg kanjani zikhona izinto zokuyivikela like uvikela ngani manje hayi bo ngeke hayi unengathi awazi next ngani angazi ngisifila Chomi kumele uhambe uye ekliniki uhambe uyecheck ukuthi upregnant or awukho pregnant but mawungekho pregnant ke
ufike nje usho ukuthi ufuna ukupreventa and kuma prevention una 3 options ne. It's either ufaka i-implant or uphuza amaphilisi or uyajova. Khona umjovo we-3 months nowe-2 months chomi ne. And lo owe-3 months owabantu vele vele asebe nabantwana ne because uvala inzalo. So wena uthathe lo we-2 months. Oh hello girl. Siyaphila wena unjani eyuzidlisile namhlanje uthe short. What in new hairstyle? Wathingezela nethanga. Iyo. Papa ngizelanga lo. Ngenze kahle ngahlangana nani. Yazi guys khona ugayi ngihlangane na u7 gama lakhe. 7. Yes. Bani lo guy manje? Lo guy lo bekayiginza before. Akusulo simthola ucula lapha safa. Oh lokucula kamnandi. So ngivele ngacabanga wena yabo ngoba nawe ngathi une. Jongi yami. So uguy ne apparently uthi yena udinga umuntu ongacula naye. So ngivele ngacabanga wena. Hayi vele wayishaya isikhonkosini ke oh vele mina bengifuna ukuthi ungihlanganisele because engathi lo guy vele uyamazi ukudlula mina ne. So ngicela ukuthi ungihlanganisele ukuze ngikwazi ukukhuluma naye yabo. Siphusha nje into ehambayo. And futhi yabona nje ngiyafisa ukuthi ube phezulu umngani Yo ona yabona lapho ukuthi sobe sisama slay queen. Nawe ngiyakufaka phela wena uzobe ungisizile ukuthi ama levels athukunyuka sifaka ne heel ngani. Mina na phela nawe usukulokuthi mina hayi cha awusena phela umngani wethu mara siyakufaka ke ngiyakusiza. Okay so Otherwise lokubona lapha na utela mathu. Manje isho uzombona nini? Nakusasa namanje singahamba. Oh singahamba namanje. Yes. Shuthi kumele sombona lo guy. Ngizomthwala ephozini yakhe. Okay asambeni. Kahle hle lo guy la ngifuna ukukhuluma naye into eserious because nje. Yo, what's up everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Kala yabo. Ayizoloka ngivanga candidate. Lokunjini Jozi. Kambi. Oh, fine. Ngithi uthenga into zami lezaka. Ayi. Bona wena uthema uphuma uyeJozi ahlangana no7. Amtshela u7 ne7 ebheka mntana masithathe lento lesiyikhohle ukuthi ushaye ingoma ebamba. Asingene emphandweni awu 7 nongibamba wale. Uyongena nobani emphandweni lentana leya. Mara ntwana nawe uyabona ukuthi untwana makumele ngimkhahlazisele ubuku makumele nyophanda. Aliphandiki manje ngifuna ukudonsa ngimfake emphandweni. Manje mina ngeke ngisebenzisane nale ntwana liyaka. Mina ngisebenza nabo kapati abanikazi bale. Mara ngizongisebenzisana. Okay, lento siyenze kanje untwana sizomdonsa maybe esipanini esidomnyana simtutse ke ifoni yakhe afa ukuthi singene naye kuma big job. Afere wena uzophanda nayo ka mina ngisebenzisana ka. Mara mfethu le beef yakho nontanga kanti isukela va. Hayi wena umara. Kanjani ngeke ngispanisana no. Mama nti mfethu ama kancane. Wena uzosipana no ka. Pheka untwana mfethu fana nokuthi naligazi lami lomjida njengawe na uyigazi lami lomjida kanti wena idonsa ngazi. Hayi intwana yami mina ngifuna ukuphanda naye. Hayi mfethu amayizise kancane. Na ngisebenza nabo giga. Banikazi balenta ngeke ngizongispanisana liyani. Phela mfethu wena fana ukuthi mangijikela we ngishana ukuthi mfethu ngishiya igitha we drive. Ganja. Afede ka hayi. Sobona ka. Afede. Sobona ka. Mfethu itenkisise la efutesi. Hayi choka hayi. Engasijwali sekiphuja ka Gauta. Ke tsasitse nyamatsane tse khulu ntse badauta. Nkamba ka shegela bankopa. Pulariana shapa mankoko sani. Shapa mankoko sani. Pulariana shapa mankoko sani. Nkamba ka shegela bankopa. Pulariana shapa manko Namole sata le jina le joang Sepa moudi moutla foua le joan Sati la chabala di gelo span Banse bay pousa ke tla fella gai Ke pele la minwa ke robat Bauta gai bima le joa le basal Lero le tega se sukutan Sala di kyoto ma joa le gain Taben se khodon tata di gopan Bana bam sheshe atulu gai Khaba kam yete le khawle ke